Ale phansi. Amakhosi esibili. Sahluke sika 9. Ivesi lika 4. Hayi, angiyifundele. Eyonsizwa. Ithi ke leyo nsizwa. Insizwa yomprofeti. Kwakuyinsizwa yabe ngumprofete. Yaya eRomati. Yaya ke romantic qhubeka. Ekufikeni kwayo khona. Kuthiwa ekufikeni kwayo khona. Izinduna zempi. Yayisifica induna zempi zihlezi. Yathi Enkosini. Yayisithi ke Inendaba kubo. yayisikhombo yedwa kodwa bafika abahleli baningi ithi nginendaba kuwe. uJehu wathi. Useyaphendula le ndoda uJehu yenye yezinduna ithi Uyiphi naphakathi kwethu. uthi njengoba sibaningi siba ngaka mawuthi unendaba nomuntu la imupho nendaba naye njengoba sibaningi siba ngaka. Yathi kuwena Nkosi. Yayisithi kuwena wena obuza ukuthi nginendaba nobani nginendaba la uhlala phansi baba Nkosi kubusi siningi. Uma lapha bahlezi baningi uyafika lothunywe uNkulunkulu unendaba uzothi kodwa nginendaba nawe esho kodwa abantu bebaningi useyabuza lo ukuthi njengoba siba ngaka imupho othi uzokhuluma naye uthi hayi ngizokhuluma nawe injalo indaba kaNkulunkulu mayifika kubantu ibafika beyisixuku kodwa besitholo yedwa. Nalapha nje kule nkonzo angaba munye ozuzayo ngale nkonzo sibaningi siba ngaka ngoba indaba kaNkulunkulu ayihambi ngesixuku. Inkosi uKristu yakuyababona mawufunda uMathewu 5 kuthiwa yababona beyisixuku yangajabuliswa ukubabona beyisixuku yayisiphuma yodwa yakhuphukela entabeni kuze lowo ofuna yona aphume eningini amlandele lapha yakhona. Mawusahamba neningi endabeni kaNkulunkulu usuke ungakabi kahle kulayini ngoba iningi yonke into yenziwa ngobusheyini kodwa umsebenzi kaNkulunkulu ufuna umuntu ohamba yedwa ngoba nasemgodini oyelala kuwo ngomhla wokuphela uyobulingena wena wedwa. Akekho hayi ngicela ukungena nawe. Kade sikhuluma lapha ngaphandle kuyaye kwenzeke inkonzo isinkulu ingaka ubezwe abantu sebephuma sekhanjwa lapha endleleni athi omunye hawu wemasibanibani uyizwile ukuthi inkonzo ibinkulu kangakanani athi hayi ibinkulu impela kodwa ibifanele obani akayiboni yena njengoba lapha esontweni beyifanele yena. Athi uzwile kodwa uthi bekhulunywa nomasibanibani kodwa bengekho ngane esontweni akekho othi khulunywa naye. Ilona lo uyambona kushiwo kuyena azasho omunye athi ayishaya. Wena ushawa nini? Le nkosikazi yayihlala lapha egcineni esontweni engena umfundisi eshumayela epulpiti yayilokhu ishilo ithi hayi batshene umfundisi vela bezwa. Uyashumayela umfundisi bayancipha abantu ebandleni ngoba makhulunywa iqiniso abantu bayancipha. Isho njalo incwadi yeBhayibheli ithi ngakho lonke usengiyisitha kini ngoba nginitshela iqiniso na. Balokhu bencipha abantu esontweni. Uthe ngelinye ilanga makunetha kwafika le nkosikazi yodwa esontweni kwafika umfundisi yedwa esontweni. Yacabanga ukuthi hayi inkonzo kwayikho makukhona bona bobabili. Hayi uzongena nje umfundisi ahlabelele athi masimbonge onomsaka ngakathandaze sigoduke. Uyangena umfundisi esontweni ugibele epulpit uvula iBhayibheli uyashumayela ithi le nkosikazi ha kanti sonke lesi sikhathi umfundisi uhlala ukhuluma nami. Akusekho ukuthi batshene uzothi akutshela ubani. Ngoba khona yena yedwa esontweni. Ngakho yilona lowo izwi likaNkulunkulu elikhulunywayo kufanele lithathe alibhekise kuyena angaboni ukuthi hayi njengoba kukhulunywa nje kukhulunywa nobani akabona uNkulunkulu. Sikuleyo ndaba ke enjalo bakhonza bahle enkosini yokuthi sincenga indaba kaNkulunkulu ukuthi akube yilona lo akabe nayo indlela esuka lapha ekhona eyalapha kunoThixo khona akabona uNkulunkulu. Ukona konke ke kukhona Indiya lapha kuleli bandla emhleni kababamkhulu elake lasonta kuleli bandla kuthiwa kwaku Aaron wakaBharu. Uma lisonta leli bandla kuleli bandla lazenza zonke izimiso zokukholwa salokhu kuhamba kwalapha kuleli bandla. Uzofunda uNehemiya kuzoba oka10 ivesi lakhona lika8 hayi sesihlala phansi. Mali Indiya lisonta kuleli bandla lazenza zonke izimiso zokukholwa ezinhle zalokhu kuhamba. Base kufika isikhathi lapha khona selifisa ukuba liganwe khona. Uma selifisa ukuganwa labe selihamba seliye enkosini enkulu yasekuphameni ubabamkhulu lafika lathi inkosi ngokwezimiso zonke seyishunyayeliwe phakathi kwale kuhamba ukuthi njengoba sikholwa singamaNazaretha
asivunyelwe kube siganwe ngabantu abangaphandle abangekho lapha ekukholweni. Lithi ke nami njengoba ngiyiphakathi kwalokhu ukukholwa sengifisa ukuthi ngiganwe ngicela intombi ekholwayo lapha kulezi izingane ezikhona lapha ekhombe emakhosazaneni. Yayisithuka inkosi enkulu yasekuphamela yathi yebo. Ngokukholwa kwakho nangokwezimiso zesonto suzenzile nangokwezigaba zonke ufanele uthi kodwa icala lakho uNkulunkulu kavumi ukuthi isizwe esinye siganane nesinye isizwe akabo uNkulunkulu. Wayesethi bakhona nje abakini awuthathi ngani ngiya kule ndaba ke sikhulunywa Indiya lithi ke yebo Nkosi bakhona impela laba bakithi lithi kodwa laba bakithi babhema ugwayi futhi laba bakithi baphuza utshwala angazi lezi zinto bakhonza abahle enkosini ezakhalisa Indiya zikhaliswa abantu abangaphandle ekwakufanele lithathe bona ukuthi seyikhona lapha esontweni. Sengabuye kutholakala elobutshwala Indiya elikhala ngabo kubantu bangaphandle sekutholakala lapha ngaphakathi esontweni. Usungabuye utholakala elowagwayi Indiya elikhala ngawo kubantu bangaphandle kodwa usutholakala lapha esontweni. Ofundayo makaqaphele. Xa nibona amanyala ashunyalwa uDaniel umprofeti akube yilowo nalowo ayifuna ukuthi lokho akubukayo kuyikhona yini okuyimfundiso yalapha ekuphakameni akabonga uNkulunkulu. Uma ke leNdiya likwenza lokho lalenza lokho kuwumthetho lapha ekuphakameni ngoba lapha kuleli bandla bekuwumthetho ukuthi ma umuntu ezawukhetha intombi yakuleli bandla ubehambe eyoguqa phambi kwesihlalo acele khona kuNkulunkulu kube uNkulunkulu okhombayo ngoba uNkulunkulu unamandla okubona lapha kunobambo lakho khona. uNkulunkulu unamandla okubona zonke izinto ezisithakele nalomuntu osukuzomthatha impilo yakhe ukuthi ingakanani nawe konke uNkulunkulu kwakuhlelwa uyena kodwa kwakwenzeka emhlene phambili ma uNkulunkulu ekhombile bagcina abantu bengasayi bagoloza abantu bathi hayi asayi thina enkosini ngoba inkosi isikhethele izintombi ezimbi. Babuka ubuhle benyama kanti uNkulunkulu uhlola inhliziyo wayesehlola isikhathi sempilo lomuntu azosiphila nawe akabonga uNkulunkulu. Uthi inkosi ilanga yathi ukuthela ngenye imini kade yazi imishado angazi yayisibalo esingakanani abantu ababefikile kuyona bezobika kodwa ithema isifike eparadise yayisifica abantu sebeyinqwaba sebedlulile esibaleni salabantu ekade bekhonjelwa yiyo kuthi wayalahla phansi ingubo yokubusisa imishado yagcina ngalelo langa imishado kuleli bandla ukuthi ibusiswe inkosi enkulu yasekuphamela asazi noma kwaba kuhle lokho ngoba abantu bedelele izwi lenkosi enkulu yasekuphamela akabonga uNkulunkulu. Kuleli bandla akuvunyiwe futhi ukuthi umuntu okholwayo aganwe umuntu ongakholwa akabonga uNkulunkulu. Lokho siqinisa kakhulu entsheni yakuleli sonto. Asikhulumi nabantu abadala asebekwenzile nabakwenzayo bengakakholwa kodwa kufanele lento siyitshale einganeni zakuleli sonto zikhule ziyazi funda incwadi ba 10:30 Nehemiya. Ithi le ncwadi uJehova wasiyala ukuba singaniki intombi zethu abantu bezwe. Singathatheli futhi nezingane zethu ezikholwayo abantu bezwe. Noma abantu bezwe beletha impahla. Kuthiwa noma abantu bezwe bangazokhangisela ngekhwantame ezibizweni bathi bazokulethela ikhwantame elikhulu kangakanani ungakwamukeli ngoba kuphambene nomthetho wakuleli bandla. Lesabatha befuna ukuthengisa ngabo. Kuthiwa ngisho bavele beze ngesabatha kuthiwa hayi thina ke asingeni indaba ukuthi wena uyasabatha kodwa siyeza sizolobola ngalo isabatha. Ukuba singathengi ngesabatha ngoba sayalwa ukuthi ayikho into esiyenzayo ukukhwebelana ngesabatha noma ngabe kunjani kodwa ayikho into esiyenzayo akabonga uNkulunkulu. Nkosi kubusise ba. Yilokho bangcwele abahle enkosini besitha sikukhulume kule nkonzo enkulu kangaka. Angithanda ukwanda kakhulu kuningi bese sengakhuluma ngoba baningi abafowethu ngizocela ukuma la uNkulunkulu uyobusisa abezwile. Amen.